Nhlapho, Sgegede Nongombili, Ingabayinye, weza nonina, Mabulala umuntu amuhleke, athi ngimbulele okokhahlambana. Ndaba Dube elim'thende, nkwali zenkosi, ezona ngokwendela kubafokazane. Umathunzi made okwensimuyelala, Umagotshwa egotshiwe kwabakwaMlambo. Wena kaMavundla, Mbonani, umwelase ngokuwela impofane nothukela, mwelase ongaweli ngezibuko, owawelela ngezihlengela zomfuno. Umadla umkadade wabo athi akanamehlo, onamehlo ngubabhakazi. Umsongansimbi ayibeke ebunzi khona amagwala azombalekela. KwaNhlapho umgoqo kawusavalwa, sikuvalwa ngamakhanda amadoda. Mlambo nina abakamveli.